Iningi labalandeli bokhozi FM lisafuna uLinda Sibiya noNgezwe Mchunu babuyele kulo msakazi. Yize kunjalo futhi uLinda usafisa ukuqhubeka lapha agcine khona, kodwa uNgezwe uphumela ubala wathi usethi khumu ngoba ufuna ukudedela ikhono elisha. Uthi ukufuna ukhozini ukweleta yona imali engu-600,000 noma randi bese lokhu evakashela esengungqongqoshe laphana-ke. Ezinye izindaba ezikhulunywe phansi kwezokukhonjwa kukaXola Ntlwati kuMetro FM. Lo msakazi waDumakhaya FM uzogodloza uSenhle Hoko kwi-Love Movement osolwa ngokuxekwa izicathulo zika-Eddie Zondi kwi-romantic repertoire yaqala uRomeo Khumalo. uThando Thabethe uthi uhleli ngesinqe soda kwi-947 njengoba-ke eqina amahlebe ukuza kukaDJ Fresh kulo msakazo. Imbazo iyazulazula kwi-Radio 2000 njengoba ziqine zithi uNathi Nkanyi selifaka unyawo lokuqala kulo msakazo. Ngake khona abangahlalisekile kahle. Ngathini mhlambe ngokwakho ukuphawula mayelana nalezi zinguquko ezivela phana-ke emsakazweni eyahlukahlukene? Esihlangane comment section ke ngize mina olwakhuva ngalolu daba. From mina sibona inganza ukuthi sengiphuma kanjena, kodwa ngiyathembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo.